Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Cha, ngisemsinga, senhlonga. Mangidlula la, uthukela umzinyathi. Ya umzinyathi ngapha. Uthukela ngapha. Uyayibona le ndlu? Ngisazobusisa. Uyayibona le ndlu? Kuthiwa le ndlu yakhe umasipala wala eMsinga. Uyakhelani? Inkosazana. Inkosazana mayiphuma la ikwazi ukungena la. Yabo la siyakhona sisazokubuza kubantu abadala ngale ndlu. Kodwa yakhiwe umasipala waseMsinga wakhela inkosazana. Into engaze ngizwe kuthi uyabonakala abantu balana bakwazi ukubona inkosazana ukuthi kusuke kunjani, kusuke kwenzekeni, sisazohamba siyobuza. Cha, lolu sizolandela soloko sibuzile nje. Ngiyasaba ukusondela ngikahle ngila kodwa nje kuthiwa ivele iphume la ibe la. Yindlu le nkosazana. Asambe siyobuza. Sofica ubaba ngapha. Niyakwazi ukubona inkosazana la? No, asikwazi ukuyibona kubi laba kukhona omunye ubaba ojwayele ukufika kuthiwa ubabudala. Yes. Unobizo-ke yena-ke lokwazi ukuxhumana yena-ke ojwayele ukuthi uma ngabe efikile-ke then kube nomhlangano. Ha? Le nto yake yavela khona ey'ndabeni le nto uthi unenkosazana la. Khona ey'ndabeni yake yavela. No, akukaze kuvele. Yindaba. Akukaze kuvele but into ehlonishwayo nje kakhulu la. Hawu. Into enkulu kangaka. Because kunezinto engenziwa emfuleni, omama Saturday asiwashe emfuleni, angeke ubude, ngeke uchithe phakathi into enkulu. Hawu. Ngoba kuthiwa ayithandi. So yeah. Into enkulu kangaka. Mana-ke Ayiningi into enkulu. unayo i-social media wena-ke siqale ngawe. Yeah, nginayo. Akaze ubhale ngento yakini. Angikaze ngibhale. Africa, my continent, Africa, my home. Sayekhaya ngithi bakhona obaba lapha. Sazobabuza more. Yebo. Siyabonga kakhulu. Yebo. Siyabonga. Thank you. Asilandelane-ke siyekhaya. Thank you. Amfowethu leya ndlu lapha yani. Yenkosazana. Inkosazana. Yeah. Tshela umuntu ongazi inkosazana kusuke kwenzekeni. Hey, ukhalo lude kabi okungcona ngikutshele emveni ngoba nakho balindele wena la ukuthi bakwamukele njengoba uzwe inkwazi nje. Sacela ngingene lapha sizoyikhuluma emveni kwalokho. Umcimbi wami. Khona manjalo. Thula uthi du njengekhansela. Nanka amakhansela agcine. Ngababa mkhulu yakwaXhosa. Yebo. Ingaguli ngenalutho. Yebo. Khona le ndawo nendlule kuyona eqondene nayo ngenkosazana kwakukhona imizi yakaNkomo yayilapho. Yebo. Ayilokhu ethi kamakhosikazi khona inkosazane lapha. Phika amadodazi, phika iy'nsizwa amanga abafazi. Yes. Kwaya kuthela ngalimbe bephuza khona lapho okwabo sasportinyana. Yes. Bese bethi nanso emini malanga. Bese besuka lapho insizwa yakithi kaChonko neyakwaDlali agijime ngamajubane umiwe-ke la kuyaphuza. Baye bafike emfuleni bafike bakhumule uqondana nesiziba lesi. Yes. Ngenzantsana kwaso bangena. Sasingekho-ke sisesilungu. Uma bengena lo wakithi bathi wayephambili. Wathi uma ephakathi nomfula esizibeni waphenduka wathi hawu naze nami ngamanga amahle wemakhosikazi. Wacwila. Uma ecwila bathi-ke ucwila ukuba uyahlanga. Yes. Uthena eqhamuka nje ngezansi kanje wasephelile. Hawu. Wajika lo wakaDladla kade emlandela ngemuva wabaleka ubuyele emva embona ukuthi useshonile. Yes. Bathi cha buyela mbamba. Wabuyela-ke kwawukwehla-ke kwalaba abaningi lapho wayegijima wabedlala emhlangabeza imidonsa lapha nemkhipha. Uma ezomkhipha bathi-ke wasindiswa ukuthi ngoba wayeyiwele. Yathi-ke inkosazana yazosukela. Iy'kebhe zabelungu ebeze ehlala
kulo mdlalo wababelungu abawenzayo bezedumayo Yes. bekuthi uma afika la singayikazi-ke Mhm. zicishe. Uma afika nje kulesizimo okuthiwa kamshembe ucishe, bakhipha abelungu bakhiphe imali le eyisiliva banikele ngawo ngabaphuma eceleni bayihambele. Kuze kwaqatshuka lapho-ke ngesikhathi sekushona lo-ke wakithi kaChwanguti, kanti le nto into ekhona ngempela. Mm. Yasusa-ke omunye ubaba uDladla unduna nowakithi okuyena umuntu oxhumana nabo le eMvoti, Yes. okuyena nesiphiwo-ke Yebo. sokubona-ke izinto zenkosazana. Wathi yathi-ke yazosukela iy'hlalile laba babethi bafuna ukuyibona, funa ukuthi ihlabe. Oh. Waqala lapho-ke lo mshikashika-ke kwenziwa-ke ukhalo olude wayenza-ke umkhulu ubaba wakhe walo washona. Imbuzi kwakungaziwa yahlatshelwa lapha emfuleni, kungaziwa ukuthi kwenziwa njani, kwadliwa yibandla nokulibona kwathathwa amathambo aphonswa lapha emfuleni. Isimanje sasibonakala, isikhumba nomswane okwakuphonswe lapha kwakujika kukhuphuka uthukela. Kufanele ngabe kubheke ezansi kubheke phezulu. Yes. Kodwa ungahambi unomphela, beku-circulator nje. Ehhe. Lokuhamba ku-circulator nje kanje. Hhayi kwaze wabona ikhona into ekhona. Ekugcineni-ke yadliwa imbuzi kwaqedwa. Wabuya bayoqhamuka kubaba loyana uDladla umfundisi wathi ithi ubani lowayephiwa amathambo engathi uyintsha. Akekona owakhe lowo msebenzi wangekho nowakhe ngakho-ke akawuthathi. Kwafuneka aphinde enze imbuzi yesibili, kade egoloza umkhulu wakhona ethi wenziwe lani lokhu.